Akubingelele ebusuku. Oh, hallelujah. Hallelujah. Nikhona bazalwane? Nikhona? Ake uthi mawukhona. Ake uthi mawukhona. Praise the Lord. Glory to Jesus. Ngiyabingelela abangcwele ubaba, uma, intombi, insizwa, abancane kuhle igama lenkosi yethu Kristu Jesu. Amen. Ake siphuthume ezwini lenkosi. Luka chapter 10. Luka chapter 10. Sizohamba singena siphuma ezwini tonight. Oh, hallelujah. Luka chapter 10. Luka chapter 10. Luka 10. Verse 38. Not John chapter 11. Praise the Lord. Nikhona kodwa. Hallelujah. Usuku lesibili namhlanje kungcono kunayizolo. Umzimba uyaqala uya-adjusta manje. Angithi njalo bazalwane. Uyaqala manje wenze njani? Yes, uya-adjust ukuthi hayi siyathandaza manje ama-plate abheke phansi. Hallelujah. Kukhona izinto efuna siyixoxe tonight bazalwane. Bingelela amadoda nami lawa aqhamuka le emaqonqo. Afikile nabo namhlanje. Siyabonga egameni likaJesu. Amen. Awu, hallelujah. Umfundisi uMtolo khona phakathi kwethu. Siyambingelela udla ngamandla. Amen. Amen. Ake singene ezweni. Ngiyathanda ke ngoba inkosi sanginike ithuba. Ake ngenze ukubingelela kube kuhle. Ngoba nangiyalithola ithuba lokubingelela namhlanje. Praise the Lord. Ngibingelela amadoda nami. uMichael kade samgcina bazela lokufunda. Amen. uPhusbo Sibo ulaphi nangiya eduze kwakhe ngiyakubingelela. Ndontena wami laphaya abangithuma ukuthi ngoba shumayeza lapha benonathi. Lapha eJudi ngiyambingelela. Amen. Lika Jesu ndodana wami ngapha ufake what you call a mustard ngiyambingelela. Amen. Amen. Sebezothi laba bangaphathena ke Nkosi yami manje. Hallelujah. Ngibona uBrit ufuna ngikubingelele naye. Brit awukahle usokhokwa la ekhaya wena. Ngisukele wena. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Bebekhona ngapha Nkosi yami kade ngabagcina ke nginabo ngiyababingelela. Ukuthi ngiyasaba ukubheka ngapha kakhulu. Oh Nkosi. Amen. Washo umunye la kufakazwa. Wathi esike sibabona ubhuti bebuka ngapha. Manje ke nami sengiyasaba ukugcela ngapha. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Oh, amen. Amen. But nathi ngifuna ukusho bazalwane, ayikho into emnandi njengokuthi ungavumeli isitha sikuphuce intokozo. Amen. Because uma usathane ephuca intokozo yokukhonza, ukumunca amandla. Amen. That's why lithi iBhayibheli, and the joy of the Lord is my strength. Okusho ukuthi intokozo kaNkulunkulu ingamandla ami. Ningezwa bazalwane. Uma umzalwane sefisa isikhathi sokulahlekelwa ijoy, uma engasathokoze enkosini, namandla okukhonza yaphela. Nothando lokukhonza liyaphela. Amen. Because kulahlekelwe kathi amasonto othando. Amen. Hallelujah. No wonder to Paul thokozana enkosini, ngiyaphinda ngithethe njani thokozana. Because uyazi ukuthi bangasathokoza umzalwane, kunezinto elahlekayo empilweni yakhe yokukholwa. Ngoba intokozo yokukholwa njani ayisekho. Nikhona kodwa bazalwane. Noma ngabe uvelelwe izimpi ey'ngakanani, but make sure ukuthi lezo zimpi azithinti intokozo kuwe. Amen. Ngoba Uyahlala lapho isidumbu. Angithi abanye abalala nje kodwa inhliziyo zabo sikhona. The reason is because intokozo ayisekho. Useyathikitha uzongena la. Oh, hallelujah. Ngiyakizwa kodwa bazalwane. Uma ngasikubala ngensiphi mina enganginazo ekholweni. Glory be to Jesus. Ngabe bazalwane kade ngakade ngakiye kukholwa. Kufanele ngabe kade ngigijimisa amantombazane, mhlawumbe ngabe ngisidakwa nje somfana ongafundile ongenalutho ngelakusasa. Indlela kade ngihlukumezeka ngayo, ngikhona ngisindisiwe, ngihlukunyezwa abantu abathi uJesu uyinkosi. Amen. Oh, hallelujah. Bayazi bazalwane, kodwa intokozo, Jesus, intokozo kamoya kwakuthi isipho sesingapha, kodwa intokozo ibe injini yokuqhubeka kwami enkosini. Amen. Ungavumeli uSathane akuphuce intokozo. Ungakhonzi la endlini womikho eqele intokozo kade driving ngasekho. So bayisicefe nokushomana kwethu. Uyasibuka nje isitefeze singasoneni kuwo. Hallelujah. Glory to Jesus. Futhi abantu abangenantokozo uthi ushanye into abantu abayithathe bayiphendule ngenye indlela. Aphume sikwase ngowakho umkhonto. Athenke imizulu futhi isikhathi ekhahlela mina. Kade ngikhahlela ngamuntu mina bengishumayela la. Inkinga yakho la ngaphakathi awusenayo ijoy. Yonke into esiyenzayo ihlaya kabi. Noshathana bosaya. Yimokotho basiya. Glory to Jesus. Nakufakazwa uyalimala, kuyathandazwa, uyaqasuka, kuyadunyiswa, uyangqama. Inkinga yalomzalwane akasenayo lento ewugrise dale kube mnandi ukhonza, akasenayo intokozo. Hallelujah. Angithi abantu bakhona la. Kodwa inhliziyo isibhajiwe ezweni. Ibhaje ezweni noma ekhona kodwa ibhajiwe. Hallelujah. Amen. Nikhona bazalwane. Kodwa ngiyathanda ukumcebisa lokuba ngcwele. Luyeza usuku lethu. Amen. Ngithi mina liyeza usuku lethu. Kusho thina bazalwane liyeza usuku lethu futhi liseduze. Ngiyakuzwa bazalwane. Oh, hallelujah. Ingakhathaza ukuthi abantu noma nabo behluka ukholo. Awuhlangene wena nabantu abahlukayo. Wena uhlangene nabantu abasahlezi ekholweni. Glory be to Jesus. Ungalokhu uyikhathaza ngabantu abahlukayo. Sikhathaza ukuthi inkosi kusaright phambi kwakho. Alibonke igama lenkosi ngoba lahlukayo. Vele wayengazange alithola kahle. Ngeke ulithola kahle leli vangeli bese uyahlehla. Uyabona uma ulithola kahle leli lezo uhlale. Uhlale sebegxeka, uhlale sebethuka, uhlale sebekhipha inyumbazana, usuwuhlwa, uphila wedwa kodwa uhlale. Amen. Ngoba walithola kahle. Ngeke ngizwe amakholwa ethethelela. Ngibashile, ngibashile, angisakhanzi nabo ngoba indlela abangithitha ngayo, indlela abangangifoni ngayo, indlela abangigxeka ngayo, ubuthi uyadlala lo. Uyabona uma ulithola kahle, nakugxekwa, nakuthukwa, nakhishwa inyumbazana, nakusondwa, nakhulunywa ngaphambili epulpiti, akusoze kwangehlukanisa. Akusoze kwangehlukanisa. Unamanga. Mawuthi awusathanda ukhonza ngenxa yabantu, unamanga, awulitholanga kahle. Hallelujah. Hayi udlala ngathi wena. Inkinga nje awulitholanga kahle. Noma ungahlala uhambe usifaka ku-Facebook, usikhuluma ko-WhatsApp. Uthi ngibashiyile ngibona lesonto labo lobhuquza. Bashiyile. Angisakhonzi nabo mzala. Sengabashiya labo. Hamba usikhulume. Inkinga yakho awulitholanga kahle. Mina ngiyakwazi ukuthathwa ebazalwane ngibeke esigcawini samakholwa. Labo zosuma kusasa mama khaphi ngishumayeza manqa ngibeke kuleso sigcawu bangitithinye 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 ngitshela inhliziyo yami ngithi angizukhala phambi kwabo bazojabula. Bese mangiphuma nje sangweni lakhona sivele sizehle sinje kodwa ukuthi kodwa kusasa ngibela kubo ngisawuthandaza nabo futhi ngingene futhi nginesmile. Alibonke igama lenkosi angizile phela kubantu akithi ngiseJesu mina la. Alibonke igama lenkosi yini abangangenza yona engadala ngihlule lo Jesu engamthola. Glory to Jesus. Ayikho into engavela nesazovela engangihlukanisa. Hallelujah. Hayi ayikho ebazalwane. Thank ayikho la kabafunza ayikho. Hallelujah. Oh simakade. Oh Jesu. Wena wenziwa nje ukuthi awutholanga kahle. La kugunguluza. Wawusuthi ukuhlala wethu ukuziba leminyakana. Oh Jesu. Amen. Besixoxa izolo la. Uthi kukhona la kudinga ufocus khona. Makonde ufike ekhaya. Ungakhona wabuzele nje wabuzele. Focus somewhere. Ngoba mama focusanga uyothi kathi uthi khala amashindala uphinde uyoginqwa indoda uvule imlenze uzale ingane. Ayina noma ningathula. Alibonke igama lenkosi. Kathi uthi khala amashindala uyamsiyogona indoda wena. Lapha ethawini emahotsha amapassage. Wena niyamunqana nendoda. Kodwa isona kathi ushukhala amashinda. Awutholanga kahle. Lakuketsha. Wathola igazi leselelesi. Kodwa likaJesu lenza amantombazane ahlale. Noma engakhipha iminyaka ibe na 30 plus years kodwa iyahlala. Awutholanga kahle usukama ngathi. Oh Jesu. Oh simakade. Hallelujah. Hallelujah. Awayibongwe. Akhange ngiyawutholanga kahle. Amen. Amen. Glory to Jesus. Amen. Babona nje maligejile. Ulokhu uba inkinga la. Uba isitambu esingenabhontshisi. Sithi siyakholwa, silokhu sifika wena. Sifika wena. Sifika wena. Sifika leli kholwa elathola igazi leselelesi. Ngoba likaJesu leqondisa umuntu. Lezana noma iBhayibheli kwizenzo. Lethi gijima esitradini esiqondileyo. Ngoba thina sabantu abatholakala emgwaqweni oqondile. Asihambe sikwakwezana. Alibonke igama lenkosi. Asixhumi njengasele. Glory to Jesus. Kodwa indaba yethu, indaba yomneke. La ngabe khona yabonakala. La ngijika khona liyacaca. Yini uhamba njengexoxo phakathi kwethu. Baze abantu bakhuluma bathi kahle kahle. Nalona nisonta naye. Caca bhokwe la. Lana nje caca bhokwe. Amen. Amen. Caca bani? La. La akhona esontweni la. Isekwalini la siyagqoma. Caca bhokwe. Wayitsha sithi siyashutheka embobeni langashuthekeka. Sithi siyalifaka embobeni alifuna ukungena itshe. Ngoba litshe ikwali. Caca la. Asisele nje nothotha asifuna uthotha. Caca la caca. Lana nje caca. Caca. Caca la. Asizuhamba nabantu abazabegcwele ubufebe. Sibathe sikhoze ubufebe. Angene ngesonto angene nabo. Sithi siyavimba. Sithi uyasathane. Akulona ibandla lefebe. Athi ninamanga. Bakhona ngaphakathi abefebayo. Ngiyeke ngene. Lana nje caca. Sengimubi. Angibe mubi. Caca la. Mawusafuna nje bayintombazane yokhona amadoda shona khona. Bentshela abanye izolo ukuthi akucaci ukuthi uyisitha bayawa. Oh bayakholwa. Ngoba Asikwazi ukuhamba nabantu abantukuntuku. Asikwazi ukuthi uyini. Sifuna ukufakaza siqinise kunqama wena. Asazofakaza phi manje kofela sime emnyango. Noma sifakaza siqinise singabuki wena. Ngoba uma sifakaza siqinisele uyanqama. Ngoba nathi sisho usayeka phela wena kithi. Thina siyaqhubeka naso uyanqama-ke. Ngoba bonke abantu abayiqinisa kodwa bephakathi kwethu uma siqhubeka nalo la bayanqama lapha. Baphuma inkonzo bayaxoxa nobhululu babo. Phela mzali bingathi namhlanje ufanele ngoba sewaletha iqiniso kodwa uyoklasi liyokhulula inkinga yakho uboshwe kodwa ukhona. Sikhululiwe uyisiboshwa. Caca la. Nkosi Jesu. Hallelujah. Amen. Mina bazane ngidlisanga nje amanyala angizange. Angizange nje ngangidlisa udoti. Wensizwa angidlisanga nsizwa doti. Amen. Angibanga nkinga kumantombazane, angibanga nkinga kubafana. Akekho nje umfana ongezala athi umfundisi wayebhuka-bhuka nginga-understand ukuthi wenzani. Ayikho nje nentombi ngapha ethi wena ke ngikhuluma into engayizwa elalisulu into engayi-understand. Not one. Amen. Akekho ngishumeke la ngaphakathi kuthi bekhona abantu abasenza into esingayiboni kahle. Sithi siyakholwa silandela siphukane sengathi sidayisa ngethumbu. Oh Jesu. Sathi omunye bamenzeni angezwanga lutho. uJesu nje ukhuluma indaba zakhe. Amen. Amen. Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Sathi omunye angibuye kusasa ufanele. Ibivele ngeyona yakho ufanele nje ukuyithethela. Ithethela khona uzovala isikhala sakho. Khulula kanje uJesu akaswele muntu. Nesikhweleze sengathi uma umanithenjwa ngezinto zikaNkulunkulu kube ngathi ngoba inkosi iswele. Ayiswele umuntu inkosi. Uma ubhobola uphikila nje ushona le inkosi izofaka omunye esikhundleni sakho. Kuvalwe sengathi awukaze ube khona. Amen. Amen. Ngeke ngithi bangithandaze mawami ngithi Nkosi Jesu ngilekelele ngihambe kahle phambi kwaleli bandla. Ngoba umzukwane ngabhetha uyonkudluza ufaka omunye kube ngathi akakazi ungcoba bekhona. Oh Jesu. Boze bathi nabakhonze bathi hayibo kodwa sake saba nomfundisi ethi ugcobo. Ngiyamkhumbula kodwa lo ayemfutshelele esikhonje wayebanga umsindo ubala kanti uyaphetha. Uthi ngikhumbula leso sikhathi nje ngizenzela ihlanje ngami. Ngoba inkosi ifaka omunye esikhaleni sami ngoba bengiphetha. Yafaka omuhle kuyo. uNkulunkulu akadinge muntu. Uyazi ke ngibona abanye bethi uyazi mama hamba ucutshentshile umsebenzi mapha lutho okaNkulunkulu lo. uNkulunkulu uyomthola umuntu ongaba ngumholi phakathi kwenu. Futhi ahole amdlule. Niyangizwa bazalwane? Ukuthi kwathiwa nje nangu umzobo kuthiwa uthe nje khwehle wayesethula. Akutsho ukuthi umsebenzi uphelile. Nokuthi kuphelile kwabafunzi. Uma ngathi abafunzi ugcobe ephethe ngomuthi uyophela. Kodwa abafunzi bakathi ngegama likaJesu uyoma. Uyoma. Hayi uyoma wabazalwane. Futhi uma basuyakhula. Hallelujah. Ingakho ngiyigada. Ngiyigada mntana mnathi ngiyigada. Kuthi inkosi angasha isikhala usungudluze. Amen. Ngoba uyakudluza uThixo. Ufunde. Amen. Amen. Ah, sengibhoxele. Oh. Asiqale ngala kuLuka chapter 10, 38. Sengilibo ikanana lelingu naphakade ngibona thina njengabangcwele ukuthi sibe nama-competition ukuthi ubani ophila impilo engcono ukusidlula. Nathula-ke manje singakhompiti ukuthi ubani oshumela kakhulu kunobani, ngoba leyo nto ayisizi muntu. Kunalokho idala inzondo nomona phakathi kwabangcwele. Kodwa uyabona kungase sonke sithi ngifuna ukuphila impilo engcwele ngibadlule ebandleni, omunye nasho ngapha athi ngifuna ukuphila impilo ehlanzekile ngidlule bonke abantu abasha. Uyazi into engenzeka wabazalwane, uNkulunkulu angahamba ngenyawo phakathi kwethu, singabona isandla silobe edongeni. Glory be to Jesus, ngoba yena efakazela impilo esiyiphilayo. Amen. Amen. Kuba lona lonje athi nje yabona impilo engcwele angifune umuntu ozongidlula. Ngiyakizwa kodwa. Amen. Ke ngimthanda ubaba ozala ubaba Madlala. Athi nje ungamhlula ngokushumayela, ungamhlula ngazo zonke izinto, kodwa ngeke ungihlule ngempilo. Uyabuza umuntu akarathi impilo yakhe. Glory be to Jesus. Ethi yonke into ungayenza umdlule, kodwa masekuze impilo endikhohlwa. Uyazi fanele sibe njalo thina bazalwane. Utshela wonke amakhosikazi, uthi amakhosikazi akholwayo ngeke nindlule ngenkambo. Kodwa ndikhona, ethi ngikhuluma ngadoda ndikhona. Amadoda nje tshela mina amadoda esindisiwe bamadlala athi nje ningakwenza konke ningihlule nivuthe ngaphambili, kodwa mase kusempilweni khohlwa niyasala, ngoba ubaba egaranti impilo ayiphilayo. Ngiyayithanda le ndoda lithi iBhayibheli yazi yabheka udonga, mamadlela yabheka udonga, yathi inkosi engihamba ngayo ngasho phambi kwakho. Uyayizwa indoda ayikho, ayina-confidence yalo ukuthi ngave ngiprofetha, have ngishumayela, kodwa igaranti impilo i-challenge uNkulunkulu nangempilo. Amen. Ithi le ndoda, Jehova khomba amabala amekho, ngoba mina ngiyazazi ukuthi ngihambe kahle phambi kwakho. Uthi uyabheka uNkulunkulu ezulwini, wathi eish, ngempela yinto engayenza, ngoba uqinisile impilo ayiphilayo nami ngiyayifakazela. Hayi bazalwane, nami uNkulunkulu ngenza njani ngiyayifakazela ukuthi uphila impilo ngempela ehlanzekile. Esethi uNkulunkulu weprofethi ubuyele emuva, buka umprofethi kade ekhipha igama lokufa, kodwa uyajiliswa engakaphumi nasemagcekeni, kuthi uyabuyela emuva uyamtshela igama lokuphila-ke manje. Alibonke igama lenkosi. Uyabona ukuthi ukufa nokuphila ngempela kusemandleni olimi lakho njengokusho kwezakha, kodwa lento itholakala bazophila impilo right. Alibonke igama lenkosi, bazophila impilo ehlanzekile ebesabayo uJehova. Ukufa nokuphila kusemandleni olimi. Amen. Uyazi ukhulumela amazwi okuthi inkosi angifune umuntu ozofa kulo nyaka kwami. Haleluya. Into ngizwa ngedwa. Haleluya. Glory to Jesus. Phela ngisuke msikade fakaza la. Ethi ngibonga uJesu uthi qeda unyaka. Alibonke igama lenkosi. Athi kuba ngabe bekuyangezipho ebenginazo, mhlawumbe baba ngikho la. Glory be to Jesus. Sibonga lo uNkulunkulu osilondile. Wasigcina. Alibonke igama lenkosi. Akusizi ikhwepha zethu, akusizi ukuhlakanipha kwethu, akusizi ukwenza kahle kwethu, kodwa unosa the grace of God has kept us. Usilonde lo musa, abantu sebethi ayisekho into ngathi, kodwa uthi uJehova usanento ngathi. Haleluya. Amen. Ikhona abantwana. Uma nje phambi kwenkosi, fike lapha ebaleni lakho noma ebaleni lakini, uzungeza wonke amakhona ebala, uthi kulo nyaka no one is going to die. Akuthi khuluma umuntu ophila kahle. Ngikhona abantwana. Uthi nje kulo nyaka nje uthi no one. Ngiyakizwa. Athi amasango isihogo bese siphulanile i-car accident. Uthi kodwa ngegama likaJesu ngeke safika. Abasenze ngasho ngathi maka amasango nje akekho noyedwa noma ngabe uyadakwa ngenxa yami ubuyelekile, noma ngabe uyafeba kodwa ngenxa yami ubuyelekile, akufi muntu. Amen. Oh my God. Nikhona kodwa mso. Nikhona ngempela kodwa. iBhayibheli ngoyedwa isizwe siyakwazi ukusinda, ngoba ngoyedwa siyakwazi ukufa isizwe. Manje ngamanye amagama thina-ke ngami ngedwa ophila righteous kuthi ngangafi muntu. Oh, kodwa ingathi mina ngikhona mhlawumbe ngingedwa, mhlawumbe ngingabayi-few. Alibonge igama lenkosi. Uthi nje ngami bani, ngami ngedwa, ukuthi ingane yami iyadaba, iyafeba, iyaphinga, yenza yenza, I don't care. Nkosi, bheka mina. Ikhona. Uyakhumbula indoda eyalethwa ngohlaka, kwasho ukuthi indlela agcwele ngayo abakwazi ukufinyelela kuJesu. Kwase kudinga ukuthi bavule uphahla lwendlu ukuze behlise indoda phambi kwaJesu. Uyasikuthanda ukukholwa kwala madoda. Athi la madoda noma ningaminyela kangakanani, obalulekile munye laphakathi kwenu, akunina nonke egcwele la. La ndoda asifuni ukuyifaka la uJesu akhona, kodwa sifuna ukuyifaka phambi kwakhe. Alingizwa. Athi asifuni ukuyifaka la ekhona, kodwa sifuna ukuyifaka ebusweni bakhe. Athi uyaqalaza bona yona, athi uyashumayela bona yona. Oh, sharabosaya. Glory be to Jesus. Intandana sizothandaza, sizothi Nkosi, asifuni ube sebukhoneni bakho, kodwa sifuna ube sebusweni bakho. Amen. Sifuna ubuso. Hayi bukhona, sifuna ubuso. Mhlawumbe ngisho ngedwa zona. Sifuna ubuso bakhe, hayi bukhona bakhe. Kade sikhonza lapho ngesonto ubukhona bakhe, kodwa njengoba sizulu ukudla sesiyadlula ebukhoneni, sesifuna ubuso bakhe manje ukuze becabanga cabange thina. Uma efuna ukwenza, afuna ukwenza thina. Alibonke igama lenkosi, ngoba uthe yena nginemicabango emihle ngawe, akuyona ukubhubhisa kodwa ukuphumelelisa. Glory to Jesus. Siyongena 2017 sithi Nkosi, sisebusweni bakho. Amen. Oh, shama mama. Oh, yes. Oh, glory to Jesus. Uyazi mase sonke sikhona lento. Ngompela akekho umuntu ongaphumi ngashintshanga la. Uma ngase sonke sikholwe. Alibonke igama lenkosi. Uthi Nkosi noma kwenzeka noma kubizana, sizophuma la. Kodwa ukhona bakho. Sonke asifuni bona, sifuna ubuso bakho. Glory be to Jesus. Lelikhumbula izwi lenkosi. Lithi the time Absalom. Bese ngizokhuluma into manje ekhuluma. Amen. Amen. Lithi the time Absalom. Kade balekile ekhaya. Ebaleke because wayebulale umfowabo u-Amnoni. Ngiyakhumbula lo ndaba. Bese lithi lenkosi siyabulala umfowabo u-Amnoni ngoba umfowabo u-Amnoni kade lelo dade wabo ubani, uThamari. Oh, Nkosi yami. Wezwa ngisho manje. Le nto namanje isenzeka, ayikapheli. Angithi la ngaphakathi kukhona abafowabo nodadewabo la. Akho intombi nensizwa nje, kodwa abafowabo nodadewabo. Amen. Kodwa bese le nsizwa ingena udoti njengo-Amnoni, kuthi udadewabo ibona intombi yona. Uthi waye wena ngathi mina ngeke ngishade la kahle. Uthi waye wena ngathi akho mngane ngizale ngizoyishada. Ingoba ngane-vision, ngane-understanding. Uyakuphila ngaphakathi kugcwele abantu abami. Akwazi ukujikela mamtola amathuphu ami. Ngiwenza umfazi kusasa. Okusho ukuthi la ekhanda ngiphilile kahle mina ndoda. Kanjalo nawe nsizwa mawula, awukwazi ukujika ngapha ushele. Ushela kanjani udadewenu? Jesus. Hallelujah. Makala nje ufuna umlama kusisi wakho uphile. Nkosi yami. Oh, Jesus. Ubathula abazalwane. Manje pho baba siyoshada kanjani akuhlangene. Oh, Nkosi yami. Ukunzima la nje namhlanje. Haleluya. Amen. Yini kunzima? Hayi kuzoba lula ngoJesu, khululeka. Haleluya. Lithi iBhayibheli akudlule lapho bakuhle lapho. Lithi lenkosi lendoda esimbona. Yasimgwaza lo ngasese. Because inkinga manje uthola ukuthi la kobhuti siyakhona ubhuti abangazwani nabanye. Uyazi baba yini? Kuba ukuthi lapha sebethola ukuthi lo usethatha udadewethu sikhona la. Ayabangizwa. Bese la kobhuti bekhona ngathi bawodwa legcwele. Labathi thina ke kulutho kasilutho ke vele sisikhangisa esontweni akulutho ke. Wena uzenza isikhangela. Akekho wathi mawungena ngomnyango uzoba isikhangela ngaphakathi. Wena uyishintshile. Wakhumula igama lokuthi ungogcwele kaJehova. Walimbathisa igama lokuthi uyisikhangisa sasesontweni. Ungasoli abantu. Cha ungaxeli futhi abantu. Sisole wena, sikhele wena. Akekho wakufunza lo mthetho wawenza. Wazifunza wena wona. Wathi ukhuze kule pulpit, wavala amadlebe akho uhleli phansi. Musakubheka thina masaqhubeka sikhuze sithi la ngaphakathi akho sisi ozoshela ubrother la. Akho brother ozoshela usister la. Amen. Ngaza ukho vela wena kakhulu lapho. Amen. Hallelujah. Amen. Lo wasefuna ubhokotho mfowabo. Wambulala waqatha ngaye. Meqeda ngaye. Ithi lenkosi siyabaleka. Sikhuluma ngobuso. Mesiyabalekile bazalwane. Wakhumbule ukuthi hayi mangeke ngiyahlupheka la. Ubaba ukhona. And kumnandi ekhaya. Wanquma wathi ngibuyele ekhaya. Kanti vele noyise usethumele lothi mtsheleni uAbsalom. Kuthi akabuye nami ngiyamkhumbula manje. Amen. Uyazi uNkulunkulu ukhumbula wena noma ukhona la ngaphakathi. Ngoba ubalekile ebusweni bakhe. Ukhona ngesidumbu kodwa kahle kahle awusekho wena. Into edala sithandaze ukuthi sekube khona. Ngoba inkosi ifuna ukukhumbula ikhumbule wena. Ifuna wena ubuye ekudukeni kwakho. Ifuna wena ubuye ekubalekeni kwakho. Glory be to Jesus. Lethe izwi lenkosi lendodana. Uyakhumbula. Yathi ngibuyele ekhaya. Yasuka la ngathi ihleli khona. Yalayitha yonke into ebhokolonisayo nekumashayo. Uyabuyela ekhaya. Kodwa nansi into ebuhlungu. Wathi umefika, wathi ubaba wakhe akazubona ubuso bami. Akahlale kodwa la eJerusalema. Abangizwanga. Akangene kabafunze kulungile. Angene kwibuilding yakhe abafunze kulungile. Ahlale njengabanye afake iduku lakhe kube right. Afake uthelo wakhe kube right. Kodwa ubuso bami ngeke abuthole. Babangaki la base babhoreke nokukhonza. Ngoba bakhona kodwa ubuso inkosi ibufihlile. Ngenxa yezinto azenze yena ngamabomu phakathi kwethu. Ithi inkosi ngabakhona kabafunza I don't care. Kodwa kunye ngizokutshela kona awukakazubona ubuso bami wena. Oh glory be to Jesus. Kodwa sibonga uNkulunkulu ocebe ngomusa. Othe akuzulu ukudla ngo-2016 ngoDisemba. Bese wena uba khona. Kanti azothi bakufuna ke manje ubuso bami uzobuthola. Alibonke igama lenkosi. Into edala sihlangane namhlanje ebusuku. Sizothi inkosi akwanele ukuthi siseJerusalema. Kodwa into esiyifunayo sizofuna ubuso bakho. Glory to Jesus. Ingakho silambile. Sayeke imisebenzi emakhaya. Abantu bayatamasa. Kodwa sila sizothi Jesu sifuna ubuso. Anganele ukuthi ngiseJerusalema ngifuna ubuso. Ngifuna ubuso. Ithi lenkosi. Lesikhathi lento isho njalo. Yazi sewuthi ukuthi ngiyathandaza manje. Ngoba lento kade ngithi ngiyacabanga ukuthi inkosi yona iyayishintsha yonke manje. Alibonge igama lenkosi. Hallelujah. Ithi iBhayibheli wasethumela kuJowabe uAbsalom. Hallelujah. Lo mfana lo amazi njani Absalom? Kahle hle waye right. Amen. Uyazi waniwa yini uAbsalom? Waniwa abangani. Angisazi ukuthi ngakwazi ukupronounce kahle igama lale ndoda. Kodwa u-Afitafel, yes. U-Afitafel umngani wakhe. Uyena phela lo weza kuye. Wathi makhona u-Afitafel waqale wonisa umfowabo uAmnon. Wathi yini lokujilajileka? Uma ufuna udadewenu ngizokunika isu mina. Kunabantu la ngaphakathi sithi sikhonza. Anathi akubona isibongo sakho ukuthi unokuthakathaka ngosister bami. Abesiyena ekuhleleni indlela ukuthi ukwazi umthola. Wena abantu ngathola. Alibonke igama lenkosi. Uma kukhuza ubufebe ngaphambili la, lowo mngani wakho akuhloloze ngehlo. Maphuma la athi uzulu ukuthi sebeshaya noma singakenzi lutho mngani kodwa besishaya. Uyazi bayisho kanjani? Wenzela wena ukuthi ube nenhliziyo ethambile. Kanti lo brother mesesondela ubezoxwaya ngoba kahle kahle yena akafuni ukuyifebela kodwa ufuna ukufeba ngabanye khona la ngaphakathi. Alibonke igama lenkosi. Ethe hlale sikhonza uyazi ubani uthandana nobani, ubani uthola nobani. Siyakhonza ninawazi abantu abamakhaphula phakathi kwethu. Glory be to Jesus. Futhi masekhoza ubufebe uyena ongcamayo ngoba yena udlala irole kamkhokhelo sasiyona kodwa ngaphakathi ensindisweni. Vele ngeke ngithande mhlawumbe kodwa ngiyakhuluma namhlanje. Alibonke igama lenkosi. Uhlala kanjani wazi ukuthi ubani nobani banodoti phakathi kwethu. Yena uzenza umkhokhelo ongcolile. Hambe uyovatha, vele uvathe, ufake isiphambano, ufake ngisho nakamuva. Alibonke igama lenkosi. Inkanesi ufake ngisho nonyezi, ufake isivatho saseziyoni ngoba wena umkhokhelo ongcolile nangaphakathi. Umkhokhelo nje lokho bahlanganisa. Uyabazi futhi hayi bazokwena nje uyabazi kodwa uthule nabo. Ngeke ngisho lutho uma abantu besenzile into yabo ngeke vele kube yimi okhulumayo. Funa ukukhuluma indaba zabantu namanga. Zonke ezinye indaba uyazisho. Yile nto ongafuni ukuyisho. Ungcolile bo. Unamanga. Lobo bufebe ubona bebenza nawe uyabuthanda. Yingoba wena uyasaba ukubenza njengabobala. Kodwa kahle kahle uyabona nje wena ubuthanda impela. Ngoba nabo bayeke bethola ngengcingo phakathi kwethu kodwa uthule. Uyababona benza lokho benza ama-appointment uyazi kodwa uthule. Yingoba nabo ufeba njengabo. Ukuthi wena ufeba enhliziyweni bona sebefeba udede. Wena somandla. Hey, Nkosi yami. Awusengibuke ngempela yabona manje. Akusezi ngempela ke kahle. Hey, Jesu. Ufitha vele wamcebisa lo. Wathi vele wenza isilovela wena. Usibeke ukuthi uthanda imali ukuthi imali akaklethe ngisona ngesandla. Ukuze akwazi ukungena endlini yakho. Amen. Lithi wasenza lesilovela. Wasethi thamba dadewethu. Ngicela ukuthi ungiphe sona ngidle esandleni sakho. Nalesi siduphunga sesithethethe sesiphuma ngathi sesidom sentombazana. Udle esandleni. Ngempela Nkosi yami. Awe esandleni. Awe mo. Nkosi yami. Weza uthwayilahle lo. Thwayi, thwayi, thwayi. Nathi isilambe thwayi, thwayi. Lokho okuyinkunzi kwathi bengafuna silovele bengifuna wena. Wambhozomela, lalela. Lo wakhumula yonke ingubo yakhe yobuntombi. Wahayiza washo ukuthi uhayiza sekulate. Ngoba noma engahayiza ayisekho sihambile futhi nomphela. Nina nisuke nithi mani yami niqondiswa nikhuzwa niphukule imilomo ibe ngaka bese ngathi uzofutha ibhalundi. Nkosi Jesu. Kanti kuyazi ukuthi uma sihambile le mpahla ihambo nomphela ayiphindi ibuye. Haleluya. Abasindiswa le mpahla yahamba ayibuyanga. Kwasala umusa. Oh Jesu. Ingakhuluma ke manje ngathi wehla. Oh amen. Amen. Usukhohlwa ntombazana ukuthi kusala umusa. Njengoba ukuthi kodwa ngigcine ngiyintombi awusiyona intombi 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 nje. Hayi namhlanje ngiyakhuluma. Hallelujah. Amen. Glory. Jesus. Amen. Amen. Ngiyakhuluma namhlanje. Kusela umusa. Intombazane. Washa wavala loyatsotsi. Wemitsenze. Wematiko la we all star. Wabaza bamatiko all star. Basha bavane abashilutho. Salucela isithupha yaphila yonke into yakho. Akuthi uJesu uyathethelela. Hayi vele uzokuthethelela kodwa lapha. Hallelujah. Amen. Glory to Jesus. Ayukaqhamu yasizwa. Amen. Amen. Bangisola abanye ngikhuluma nabakhuza la. Ngithi nina niyintombi into zigcineni. Ningafuni indlela otsotsi niyintombi into. Elokusatha lehlebezana ukuthi awuyazi into, uyabona yada awuyazi. Cobhozo ubuyihlambulule. Udlalela indoda enamatsense uSathane. Idlala ngawe. Iyasiletha ayibuyi manje, ayibuyi yahamba. Glory to Jesus. Akufani njengalapha. Uyabona lapha inkinga vele nje. Usho ngapha. Ngapha. Vele inkinga vele ngapha. Ngoba uSathane batshela ukuthi akekho ozobona. Kanti kukhona indlela obona ngayo umfana, ombona ukuthi ubukhali. Kunendlela yakhona okwazi ukumbona kuphela. Ngeke avalelwe nosisi la. Kungasakhulunywa enye indaba ekuseni. Ngoba ubukhali. Unethi umthinte nje kancane nje lamahlombe. Umbuzo ukuthi kodwa ibukhali mambali, ibukhali. Ngaziwa uJesu athi sathi ngiqale phansi ngisiza abantu abasha. Nobe ngikhuluma le ndaba kade ngiyikhuluma manje. Kodwa ngiyakulekelela. Mawuthanda uncame. Mawuthanda uncame futhi. Kodwa mawuthanda usizakale. Amen. Amen. Kukwena the choice is yours. Amen. Wathi isatya lo mfana. Wathi ngicela ukubona ubuso benkosi manje. Lithi iBhayibheli lathi uJowabe lalela lalela Absalom ake ndaba yokudlala. Ukucela kuyovela phambi kwenkosi uDavid. Ngumkhuzi wempi impela kodwa kuyona indaba yokudlala. Wathi lona lalela la weJowabe ngibuye for 2 full years manje ngihleli la la eJerusalem namanje baba ngakamboni ebusweni. Wathi lokho kungcono ukuba ngifile kunokuba ngihlale la kodwa ubuso ngingabazi. Uyazi inkinga kuyini wena? Wena uhleli lana ubuso ungasabazi, unethezekile futhi urelaxile. Uhlala sengathi ubona ubuso njengabanye. Kanti abanye abaseduze barelaxe ngoba bona bayabazi ubuso. Wena kufanele urelaxe kangaka. Fanele ngabe uyabhukula, fanele ngabe uyathandaza, fanele ngabe uyayihlupha. Uthi Nkosi, angikwazi ukuhlala isikhathi eside kangaka ngingabazi ubuso bakho. Amen. Kodwa hleli nayo unethezekile urelaxile. Hleki ubani sheshe. Dadewethu, uhlekani? Ngoba fanele ngabe umuntu okulila, umuntu okhala wena. Inkosi angikwazi ukuhlala eJerusalema for 2 years. Kodwa ubuso bakho ngingabazi. Amen. Wathi lo mfana ngiyathandaza. Umathimba lo mfana lithi iBhayibheli. WaseJowabe ethi okay kulungile. Le nto icela ngizokwenzela yona. Amen. Ithi wahamba uJowabe. Efika la uJowabe lithi iBhayibheli akazange enza naleyo nto. Ngoba wahlala uJowabe wayithulela ngoba nawe uyasaba. Ngoba uyazi lo mfana wahamba kanjani la. Alibonge igama lenkosi. Kwasho ukuthi uAbsalom kuyakusiza namhlanje. Kwasho ukuthi uAbsalom le nto uyayifuna futhi uyayifunisisa. Wathi okay, uthi uJowabe ukenza nje, ukenza isilima, uthi uyomlungisela lento futhi uyayihlala neJerusalem. Kulungile. Lithi iBhayibheli washona kwinsimbi kaJowabe. Wabasela iBhayibheli wabaselela eduze. Sangena ensimini kaJowabe, sadla yonke into akade itshalile uJowabe. Idla ngomlilo. Lithi iBhayibheli uJowabe mephuma uyathola phana ukuthi kuphelile lapha ensimini yakhe. Wamemeza, wathi bana wenza ukuba mngaka. UAbsalom wavela, wathi mina ngifuna ubuso benkosi, ngingenza noma yini ukuze ngifike phambi kwayo. Inkinga yakho awufuni ukwenza noma yini, kodwa namhlanje abantu abazobona ubuso abathi come what may, angihlehli, angibuyele emuva, ngifuna ubuso benkosi, ngeke ngiyeke, uma ngangibusisi, ngeke ngiyeke, ngingakabonani. Funa ubuso bakho. Lithi wamasela lo. Lithi iBhayibheli lithi Jobe no. Uyangehlula manje. Lithi wagijima. Washona enkosini. Wathi lalela mfana wami. Into ozoyenza faka imask. Aningizwa. Ngiyathandaza manje. Wathi faka imask. Thatha ubuso bakho. Alibonke igama lenkosi. Ubumboze. Glory be to Jesus. Hallelujah. Ubumbozelani. Ubumboza ngoba akafuni inkosi imxoshe. Ufuna lo mfana akwazi ukungena emasangweni. Ngoba masengena emasangweni wangena ngaphakathi esigodlweni senkosi. Inkosi ngeke isakwazi ukumxosha. Alibonke igama lenkosi. Lithi wafaka imask lo mfana. Wafihla ubuso bakhe. Esefihla ubuso bakhe wayesengeniswa. Lesikhathi engeniswa. Lalela-ke uma umuntu efaka ubuso bakhe akakwazi ukubona la yakhona. Alibonke igama lenkosi. Kodwa kunaloko khona abantu abamsizayo endleleni bathi nyathelana, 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 siyakhona, sesizofika, nyathelana, nyathelana. Lethu izwi lenkosi wabadedela abamsizayo. Lalela, sizosiza wena, sizokutshela indlela uyofika ebukhoneni bayo. Sidedele, sikulekelele, sikutshele, sithi nyathelana, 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 sesofika, nyathelana, sesiyangena. Ah, Jesus. Jesus.